Wala bafethu, this is a boy skeleton, king of lights, into enamanga, into engezwe igoqa. Kodwa yona igoqa abantu. So bafethu, namhlanje nginiphathele abafana boys namantombazane Girls. Okay bafethu. So namhlanje sizo celebrate uku-unboxa iplatha yethu ka-1 million Danko bafethu siyabonga kakhulu bafethu siyabonga ngesupport yenu enisiphe yona bafethu siyabonga ukuthi nibe nathi since 2020 kuzobe manje 2025 siyabonga kakhulu bafethu niqhubeke nisubscribe lapha ningakhohlwa phela bafethu there is more coming okay bafethu kodwa ngihambe ngedwa la nangiyayibonela Uhamba noThabo Mathe owaziwa ngo-Amile. ngiphinde ngihambe Konele Andilizane owaziwa ngoNana. Yeah bafethu so namhlanje sizo celebrate u1 million subscribers enisiphe wona bafethu so kuzomela kube khona u-unboxa iplatha yethu Ngingahleli bafuna ukuqhubeka noplatha wethu okay bafethu excuse me a moment so bafethu u-unboxa lento special kwayimina nje ngiyaqhaqhazela ngoba ngibambile akukho lula ingakho ke siqambe igame ngokuthi umaqondanisa igama lika Bodloza leli bafethu uthe igama legame umaqondanisa so ke guys lana kumele uqondanise lama drinks lawo asazi ukuthi akanjani ngale siyazi kodwa usanjani la Okay, basacela uchaze ama-rules e-game. So kule game amantombazane kumele bekhethe intombazane eyodwa ezobamela kule game nabafana nabo ngokunjalo kumele bekhethe umfana oyedwa ozobamela kule game. Bezodlala Nisa Yes, igama le game umaqondanisa. by Bodloza Okay, ozowina le game uyena ozodecide ukuthi uthatha team yakhe yonke ayinayo eBeach noma uthatha iPlague 1 million subscribers ahlale nayo kubo for 1 month ay-unboxe yena. okunye bafethu sicela ukucacisa kahle wonke umuntu la umuntu nje usesasenathi studios akanawo uFacebook akawusebenzisi uFacebook umthola ku TikTok or Instagram nendaba zokuthi izingane zisuke ku Eastern Cape koGoli ko Newcastle beze la eThekwini eNtuzuma bethi babizwe uskeleton oyedwa nje wethu la ayikho leyo nto bafethu senibizwa ama fake account abasazi labo bantu abanye abasaziyo kodwa abazenza thina kodwa ke kumele nikwazi bafethu ukuthi wonke umuntu asesasenathi studios abafana the boys versus amantombazane the girls abanawo uFacebook please notice this muzokhohlwa save le video ukhumbule njalo danko Okay bafethu asingasimoshi isikhathi bafethu asivele sidlale manje le game yethu bafethu and bafethu into engiyibonile ukuthi abafana abaningi enamantombazane mancane so cela ukuba fair angidlali Okay, I just hope sivumelene ukuthi amantombazane azokhetha umuntu oyedwa ozodlala nabafana bakhetha umuntu oyedwa ozodlala ngani? No, so the exchangeable they want to that. Exchange. So she starts. Mama sokuzama umuntu oyedwa thina abanye siyabuka Okay bafethu cela simlalele uBhodloza bafethu ngoba uyena oqambele igame bafethu And ama-rules e-judge ke i-judge mawukuthi umuntu usoyeqondanise kahle la uzophakamisa isithupha mawukuthi uqondanise kabi uzobehlisa isithupha asibise phansi Okay bafethu asingasimoshi isikhathi bafethu asingasimoshi isikhathi Okay 1 2 3 awuqala umdlalo We the boys! Bafethu asinasikathi udlaleni bafethu Fatima? Tim. Yes. That's it. Let's get Yes. Bonke kubeke Fatima. Waphetha.
Amile. Ayi George diyadlala nani? Amile. Betty. Actually. Rock paper scissors manje. Sure. Mawukuthi uwinile uSphiwe ngisho siba uwinile. Mawukuthi Kodwa what if ngiyadliwa ngiwinile la? siba ngiyaphinda. Hawu, Kanye futhi. Uyadliwa. Qama phansi game. Mawukuthi uyawina, la uyawina sengiwinile. Okay, okay guys, 3 2 1 go. Rock paper scissors. Rock paper scissors. Man. Min cameraman Buffett. Min cameraman. Mbonile. Uyapopona lo. Ushaya ngathi uqhama wabona. Okay. Cela ukubuza scale. Ikathi sidecide sikhupha awukazoshintsha la. Shintshile. Njengomuntu ongathathi isatha umuntu ngoba lento ngiyabona iyanixaka iningi inkinga lento ngizohamba ngekhaya unboxa mina bafethu lalelani siyayilungisa Justice for lento le ayilungiswa umuntu nje ongala mabafethu guys Salalele imangikhulume bafethu ngibonile nani bengimela mina ngibuka yonke into so bayaxabana ngapha nangapha and badlala rock paper scissors badliwe mina ngisilethe angithathe iyodlala makeup 1 month yonke lento Beka. Wina kanjani ubadlali? Beka. Phindeni ke bafethu. Siphinda kanjani kuwina? Phindeni. Siyaphinda.
Phinde isikhathi introduce le game yokutesta umuntu ezothola correct. Okay bafethu asingasasimosha isikhathi njengoba nibonile nani kwigame adidlalwa ukuthi kuvele kwaba nezingxabano abafana namantombazane baxabanile kodwa ke asikho lapho ngoba ngifike nesolution ya taste the feeling umuntu ke uzofika aphuze idrink masisha igama layo kuwo wonke ama drink akhona la ngaphansi and ke ijudge lethu lizosiza ngokuthi lithi yes or no shuthi ke mase kuba njalo bafethu ngoba ngishilo futhi angidlali mina ngizophinde ngimi ngala danko siqala ngabafana cele ezoyithembayo oqala bafethu lezi sam pilot Sprite Red Bull aibo repost repost Red Bull Judge Lenzo Ay Wrong. Wrong. Sprite. Riposta. E Red Bull. Bafethu ucabanga uyaphuza uyasho. Red Bull. Khuluma nje. Wrong. No, judge. Right, next point. Sprite. Red Bull. Repost. E repost ya. Let's customer please. Sprite. Riposta. Riposta. No. Okay, next. Yashasha bafethu. Quiet guys. Cook.
Repost. Repost. Quiet, guys, quiet. Think fast, baba. Quiet, guys, quiet. No. Okay, next Buffett. Next. Sulan Buffett, usekhona umuntu. Ngapho. Quiet, guys. Usiphindela? Red Bull. Okay, qoba. Repost. Qoba. Repost. Sprite. Okay. No. Okay, Buffett, sasithule. Nazi ukuthi umuntu wa correcta right. Phelile umdlalo. Yazi Buffett, umuntu watshela konke right. Phelile umdlalo. Ayikhali mshaya. Sprite. Red Bull. Repost. Qoba. Red Bull. Okay bafethu, nansi wina yini umshayi. Shayi, sacela uyichaze phambi kwabalandeli beSasa Nathi Studios. Bafuna ukwazi. Sanibonani balandeli beSasa Nathi Studios. Igama nguNkanyezi Zondo noNdaba uGagasha uMancinci ngifunda ugrade 9 ngeminyaka u15. Kwama socials ngikhona ku TikTok. Username Kanyezi_Mshayi. Instagram ngikhona futhi Mshayi_Zonje. Yeah. Ku Facebook angikho sidalo, angikho. Okay Mshayi, cela usitsheleke ukuthi uthatha abafana bonke uhamba nabo uyospenda eBeach equality time noma ukhetha kuyo unboxer nayi plata. Sepishi. Alala. Bafethu kodwa bafethu ngicela understand bafethu. Hey, lento sesisebenzele 5 years. 5 years bafethu. 5 years. Into engangisiza ngayo nje ukuthi nibuke. Asithi. Sishutha nawo phela ngithi. Hayi sishutha nawo. Anto mazama. Sengayivula bhuti wami. Sungayivula. Bafethu uma nanibonele umkhetho balahla. Okay. Ngicela ukuthi maseyivula sithi 1 2 3 1 million subscribers. Uzani bafethu? Shesha phela mina hayi bondalo.
zami zangifunza kwaze kwaba mnandi izinja zami zangiblesa kwaze kwaba mnandi uba nezinja zami zangifunza izinja zami zangifunza kwaze kwaba mnandi uba nezinja we